Yaye kwelani lento ukuthi uma ngabe kade kunomcimbi mhlawumbe izindlu eziwu-18 bese kuba uma kade kubulewe iy'nkomo kugiywa kukuhle mhlawumbe bekubuyiswa ikhanda lakulelo khaya lenzelwe umcimbi walo, noma mhlawumbe kunomsebenzi othile, mhlawumbe umuzi ububiwe ngoba umuzi ubikwa ngenkomo, bese kuba ukuthi kulezo zindlu abafana bakhona bazolala kuleli khaya belala emsamo belale kagogo, kundlalwe iy'phontshi kulalwe kagogo, ebabona amakhehla kulelo khaya angasekho ukuthi nazi iy'ngane, ukuthi uma kufika ukhokho abone uyikhanda ukuthi nazi iy'ngane ey'phuma esendeni lakhe zonke, isizukulwane sakhe silele la kade kuhlatshiwe kubungazwa, mhlawumbe bekwenziwani, bekubika umuzi kunemicimbi ethile ibiyenzeka kuleli khaya. Kuya ngokuthi umuntu unamandla amangana, noma ebika umuzi engaze ngisho iy'nkomo ey'ntathu ukuthi wandisa mhlawumbe umuzi ukuthothi ifamily inkulu mningi, kunemizi emikhulu kakhulu njengapha ngasekhaya nje, imizi yakobiyela mkhulu kakhulu, yamizi kakhulu, ngayibala kushona ilanga imizi eney'bongo ey'nkulu. Xolise nje ukuphatha ukumenshini imizi yakobiyela, kodwa ngoba ngiwuphathi ngezeleze kulungile. Ngithi mina yaphelaphi lento ukuthi iy'ngane lezi zabafana zilala, ubani owathi akuthi ade kuhlatshwa namhlanje iy'ngane seziyaphuthuma ziyahamba lezi zabafana ziyolela kumakhosikazi nazo ziyahlukana zishiya ikhala leli, seyishiya umuzi usulokoza, sekusele abakulelo khaya kuphela abantu okuyibona abasele ngoba bayalala abafana bevuke ngasasa benzelwe itiye kahle, sebengahamba-ke sebema kubo kahle kule mizi yo-18 yobaba mkhulu babo. Kade belele kuphi? Kubusiwe ekhaya, kwasina isigqeke, kwamnandi, kwalalwa. Libone ikhanda inhloko lelo khaya ukuthi nasi isizukulwane sami sizoyithola kanjani inhlahla singabafana uma ngabe kufika namhlanje sihambe njengamakhosikazi, ngoba amakhosikazi oma bethu baganile, kufanele uma bekade bekule yandlu befike behlala esithebeni, bese uma beqeda lapho uma kuphuma ngisithebe benikezwe indishi bebuye bephethe ukudla kwabo abayofike bengene nakho kulezi zindlu noma kule mizi ababuye nakho emva. Bona ke baphoqe njengamakhosikazi, ngeke ukhiwe emakhaya uma sekudliwe kwasinwa, kuyabaphoqa njengamakhosikazi bona kumele makusinwa kubuyelwe emuva, ngeke beze kodwa iy'ngane zabafana kuyayiphoqa ukuthi zilale zona. Yaphelaphi loo nto? Ngisho kushoniwe namhlanje ukuthi uma ngabe qeda ukungcwatshwa umndeni uhambe wonke uhlakazeke, wonke ubhuti oswaba nonkosikazi wakhe ney'ngane bahamba, akasekho umuntu olala kuleli khaya, sekugcina kusala iphunga. Noma ukuthi iy'ngane bey'sala zodwa, beyivele ingasekho umuntu omdala, gcina sekusele iy'ngane zodwa kuwumcimbi. Iy'hlobo nje ayihambi zonke kanye kanye zonke, umndeni kufuneka ulale, kuwumthetho nje lowo, ngoba sisazofika ikhanda lizopha isibusiso ebusuku sibone indlu yazo yonke ikhona iphelele ekhaya. Ngisho ngabe kuthiwa wasekho amakhosikazi beganile asehambile ngoba ade ngisho, kodwa uma kusele iy'ngane zabafana kuphelele. Musani ukubulala isizwe. Leya nto yayichazani na ukuthi lo mndeni njengoba kade uhlangene nje ngokwenyama uphila, vele nangale kwelama